Usuku lukaNgizwe lube yimpumelelo futhi lube yinjabulo emva kokuba ukuthi avakashelwe iGcokama Elisha. Baze bavuma ingoma ebiholwa iGcokama Elisha. Abantu ababone le video babe sebekhala nge-soprano kaNgizwe. Ngiyakuthola chuma i-breaking lapho. Zisho maye, zisho maye, zisho maye, maye. Ubhalule! Zisho maye, maye, maye. Zisho maye, maye, maye. Uzu uyashin uyashin msuluwane uyashin uyashin msuluwane. Zisho maye,